Bafa? Yeah. Oh. Ushiyo kule nyanga lesekuyona. Okay. Indodakazi wakho mdala. Oh, ya. Bazocela ihlobo esihle. Oh, hayi. Anginankinga. Kulungile. Ngizoba khona. Kodwa kunezinto ekuzofanele sizikhulume mayelana nalolu daba nje ngoba bezothumela abakhongi beze lapha ekhaya. Okay. Ya, ukuze kwenzeke izinto ngendlela eqondile ngoba asiwona umndeni odayisa abantu. Ngiyabonga kakhulu. Yebo. Hawu. Ngikhohlwa nje. Umfowethu usengicilile ukuthi ngibe lapha ekhaya ngenxa yokuthi undodakazi wakho omdala bazobe bezomcela ukuze agane phela. Kubalulekile ukuthi makuzelwe izingane zigcine ziganile zibe nemizi. Kodwa-ke kunombuzo-ke okhona-ke ngesimo sokuthi uzocela. Wonjani umuntu okuyena okhishelwa inkwelamthini nemvulamlomo lokho kubizwa ukuthi ingqogqamazini? Impendulo elula. Uma ngaba abakhongi beze ngenxa yokuthi kunecala mhlawumbe intombi bayithwalile. Uma befika ngaphandle sebezothi baba bafunela nganeno. Sikhulekile ekhaya baba mnumzane funela nganeno. Basuke bezolungisa icala labo lokuthi intombi leyo bayithwalile. Ingakho-ke mangabe umbaba uyise wentombazane bese thumela ingane yakhe yomfana ukuthi ihambe yoqalaza labo bantu abamemeza esawungeni. Bese ingane igijima iyogibela emthini-ke baqalaze ngaloo ndlela leyo. Yilapho uzothi uma befika abakhongi bengena bese umfana ethi ucela inkwelamthini. Bazomnika inkwelamthini umfana bese ayahambela phuphu ngokuthi azangene endlini ekuzobe kukhulunywa kuyona. Uma sekufikiwe ngaphakathi, yabona mase kungaphakathi, yilapho-ke umnumzane vele sengamphethe kahle kusuke sekwenzakalile ngayo intombi ithwaliwe noma yoniwa nje le ntombi le. Bese-ke kuyabaphoqa kubaba ukuthi njobe engakhuluma ey'thulele njena ezolalela udaba lwabo. Bese-ke kuba khona ukuthi-ke sicela-ke imvulamlomo kababa noma ingqaqamazini. Yileyo nto-ke edala ukuthi kube khona ingqaqamazini. Ayikhishelwa wonke umuntu ingqaqamazini.